Ya bafowethu, sanibona. Phungale njalo. Cha, akonakele kakhulu. Yazi ngithini? Yabo lento yokuthi abantu bathwele kumele niyeke. Kumele niyeke lento yokuthi abantu bathwele. Sibani bani uthwele, usibani bani uthwele. Leyo nto yokuthwala kade yabakhona kodwa kwakuzila ukuthi kukhulunywe kudlalwe ngayo. Uyabo? Makuwukuthi ukhulele emakhaya uzoyi-understanda kangcono lento. Inkinga ukuthi iningi lethu sakhulela emadolobheni, asinandaba ne-history. Lokho kusenza ukuthi sikhulume nezinto ekungamelanga yikhulume. Uyabona, abakhulele emakhaya bayazi ukuthi kwakuthiwa kunezindawo la okungakhulunywa khona ngezinye izinto, okungadlalwa khona ngezinye izinto. Ngisho ekhaya egcekeni wawuthi uma ungakhuluma uthi umkhovu wawungashawa nokushawa, yabo. Uma ungadlala nje uthi utikoloshi. Kunezinto nje, kunezinto fana nalento yokuthi, yabo, wawungavumelekile uyenze ukuthi ibize inyoka lento. No, kwakuzikwa kuthiwa kuyazila. Ezinye izinto zazingazili, kwakwenzelwa inhlonipho ukuthi ukhule unenhlonipho, usabe ukukhuluma ezinye izinto. Zazivuselela unembeza, babetshala unembeza ey'nganeni ukuze usabe ukudlala ngezinye izinto. Ke singene la ekuthwaleni. Kudala wawungekho umuzi okwakungathwele kuwona. That is why obabamkhulu babefuyile. Yabo nje ubabamkhulu wakho wayefuyile ney'nkomo ey'ningi, kuthiwa esibayeni ayingeni i-roll on. Umuntu nje ofake i-perfume and spray awungena esibayeni senkomo. Uma uke wangena esibayeni senkomo, zazivuka ubhejezana inkomo, zidudulane, zikududule nawe, zilwe nawe, because kwakuwumuthi wala ekhaya ukuqinisa isibaya. Uthola ukuthi iy'nkomo zakwasibanibani ayihlukani, zi-more than 500, kodwa ziluswa umuntu oyedwa. Ubani umuntu ongalusa iy'nkomo eziwu-500? Ngeke. Kwakuvamile, kwakuduma ukuthi kudala, ngifuna ukunichaza, ngifuna ukunichazela kahle ngokuthwala abantu bakudala babethwala kanjani. Kwakusuka umuntu, uyabona, umuntu labantu okuthiwa abantu izizwana, kusuka umuntu eMalawi ezofuna umsebenzi la ekhaya. Mefika la ekhaya, fike lo muntu alusa iy'nkomo la ekhaya, alusa iy'nkomo lo muntu iminyaka 10 years. Kuthiwa uthola ukuthi akakhokhelwa lo muntu, ukhokhelwa ngey'nkomo ngonyaka. Kwakuba nenkomo ayitholayo ngonyaka, kube nenkomo ayitholayo. Makuwukuthi welusa inkomo eziwu-500, maybe ngesivumelwano kuthiwa inkomo eziwu-10 zokunikeza inkomo eyodwa ngonyaka, okanye elusa la ekhaya, sebenze la ekhaya, makuphela unyaka sikunikeza inkomo. Uthola lo muntu usesebenze more than 30 years, so kumele ahambe ney'nkomo ezila ko-30, uyabo. Leyo muntu wayebulawa, you understand, thwetshulwe okanye abulawe. Kodwa uma ebulawa wayeza la ekhaya, abanye bathi umthuso, wayeza la ekhaya jike ezosebenza futhi la ekhaya, aqhubeke ezeluse lezi nkomo, kodwa ethwetshuliwe. Leyo nto ibizwa ukuthi umkhovu, yabo. Kuthwelwe ngaye lo muntu, eluse lo muntu la ekhaya, kodwa uyakhokhelwa enjalo engasekho. Kwakunento ayikhokhelwa ngayo, maybe uzophiwa umfazi khona la egcekeni. Yayimfihlo leyo nto, uzophiwa umfazi khona la egcekeni, kuthathwe intombi, ingane entombazane. Leyo ngane ayiye esikoleni, vele kudala kwakungayiwa esikoleni. Leyo ngane ayendi ngisho ukwenda, ayiyi ngisho emendweni, yabo, ayiqomi le ngane. Izovela ibe la ekhaya, nkosi yami, le ngane lena ibe yisidalwa sikaNkulunkulu. Le ngane ivele nje ingathi ayiphilile kahle ekhanda le ngane, umfazi wale nto, yabo. Lowo muntu wayephiwa azaphiwe nengane la ekhaya. Dala ngikhuluma mina ngabantu abakhulele emakhaya, yabo, ngesikhathi kusadume kakhulu, kusagqame kakhulu lento ukuthi ukufuduka. Kwakuthathwa kuphiwe, kuthathwe umntwana entombazane, leyo muntu akagani, uyohlalela leyo leso silwane leso, leso silwane leso maybe sibongwe ngomfazi, uyabo. Then lo muntu kunemigomo okumele ilandelwe. Makungenzeka ukuthi lo mfazi lo uyashona, kumele kukhethwe futhi omunye khona la egumeni, uyabo. That is why uzobona ukuthi ngesikhathi abelungu sebefika nevangeli likaJesu, befika bethi kunokukhona ukuvuka kwabafileyo, abantu bazilahla lezi zinto, bangazilahla kahle. Ngifuna ukunitshela ukuthi why nihlupheka manje, why sihlupheka sabantu abamnyama. Abelungu mabefika bafika but bangaba nepower yokuthi basihlukanise nalezi zinto. Kumanje lezi zinto solo ziyasilandela la sihamba khona, uyabona, because kwakwenziwa something. Mina ngikhumbula emakhaya kwakuthathwa imbuzi, uthola ukuthi umkhulu wala ekhaya ushonile, kuthathwa imbuzi la ekhaya okuqala impela nje ezinyaneni, kusezinyane kuthathwe kuthenwe, lingathenwa leli zinyane, ngeSiswati sithi kuphakula, baliphakule leli zinyane leli lembuzi, kumele kube izinyane leduna, thathe liphakule, lingaphakuli lingathenwa liyekwe kancane, yabo nje mase lingathi liyahlambuluka, seli right ekuthenweni, seliqala ukuhlambuluka, lalithathwa kuthathwe umoya kababamkhulu wala ekhaya ufakwe ezinyaneni. Yazi leyo mbuzi leyo izobheka ezinye, leyo mbuzi leyo ihlukile kwezinye. Uma besayithatha benza lezi zinto, ngeke ngichaze konke ukuthi bazofika benzeni, kodwa uma besayithatha benze zonke lezi zinto, kuzobe kuyimbuzi straight natural nje, ngokuthi ikhala ibaleka mama. Futhi kukhetha umuntu oyedwa okuyena ozoyenza leyo nto, yabo, akunoma ubani nje ozolokhu nje ozongena esibayeni afika libambe lelo zinyane, bese lelo zinyane lelo kuyafungiswa umoya kulo, you understand. Malisuka lapho kumele lichame, mabelibeka phansi alisabaleki, selilandela abantu, umoya womuntu usungenile kuleyo mbuzi leyo. Okay, kanjalo futhi naseyinkonyaneni kuthathwe inkonyane kwenziwe the very same thing. Yabo nje lezo ifuyo lezo zombili vele ihluke kwezinye ifuyo, yabo. Okay, angikho lapho kakhulu. So njengamanje kunemindeni othi muyibheka ubone ukuthi labantu ngathi baqalekisiwe, no abaqalekiswanga. Leya nto ihambe yahamba yathukuthela, isilambile, isilala naye wonke umuntu la egumeni, silala naye wonke umuntu la ekhaya, yabo. Isihlukumeza kwasani, ayisabheka ukuthi lona kafanele, lona ufanele, ufanele, because lento leyo bafowethu vele yona idila ngani, ngegazi. Umilala nomuntu la ekhaya ubuhlobo begazi lobo. So leyo nto lesiyagqilaza because akasekho umuntu odirector lezo zinto, akasekho umuntu ophethe, wonke umuntu usephethe iBhayibheli esandleni. Ake nibuyele niyobheka ukuthi nathi manilahla lezo zinto zalahleka na, zalahleka ngendlela eright yini. Yabo nje nje kumanje maybe abantu abangalandelwa izinto u1%, yabo, ebantwini abamnyama. The rest silandelwa izinto esingazazi zobabamkhulu. Kanti lento lena yayishiyo, uthola ukuthi ubabamkhulu kuthunja umuntu samoya wabekwa la ekhaya, lo muntu ubheka inkomo, ubheka imfuyo, ubheka imfuyo yala ekhaya. Kwakubiza ma umkhulu esezoshona, wayebiza omunye ingane yakhe ayethembayo, ayitshele, ayishiyele lezo zinto, izosala ibhekile. Kodwa manje ziyosala nobani lezo zinto, ngoba nonke senabalekela emasontweni, kuthiwa asizingeni, senathenga izindlu koClaymont, asizingeni lezo zinto, thina izinto ezemimoya ziyahlukumeza, uyabona. Mina ngazi ukuthi ningenze njani, angisho ukuthi ningaye emasontweni, ukholo lomuntu lusenhlizweni, lusegazini, okuthiwa lahla kusesandleni, okusenhlizweni ngeke uzulahla, yabo. Kodwa manje kunezinto okumele niyibheke, vele ukuthwala kwakukhona and kuyazila ukuphatha emlonyeni ukuthi ubani bani uthwele, usibani bani uthwele, wona waye ungathwali ngoba une connection, uyakwazi ukubona izinto, iyazila leyo nto, uyabona. Kodwa ke manje kwakungathwalwa ngengane yala ekhaya, kwakuhamba umuntu ahamba ayothathwa Umuntu ukuthiwa uyisizwe, umuntu ongaziwa, afike ukuthwalwe ngaye. Uyabona, lowo muntu loyo uzohamba hamba afele la ekhaya. Akufanike naseMozambique. eMozambique ingane imizalwa ingane kunesihlahla esimilayo, angazi noma siyatshalwa, kodwa kunesihlahla esibakhona egcekeni. Lesihlahla lesingane izokhula naso, ihambe iziyofika maybe emadorobheni, ihambe iziyofika maybe kuphi kuphi emine. Le ngane le mivelelwa inkinga le, siyareporta lesihlahla la ekhaya. That is why umuntu waseMalawi, umuntu waseMozambique akabulawa. Wambulala lo muntu, ngeke nimngcwabe la. Bangaka abantu baseMozambique naye nabangcwaba kwalunga nje. Maybe kusuke kungenziwanga zona lezo zinto, but kunomuntu nje eMpumalanga mina engake ngambona sasondelene kakhulu. Wabana angisakhumbula isibongo sakhe ukuthi wabani le mfana. Nesibongo nje sithe phecelezi. Lele le kude le kodethe lele la kukhandwa khona ugesi eMozambique. Lo mfana lo wadla upoison ehlushwa umfazi. Uthe me uye eMpumalanga lento, abasenkomazi bayazi lento, uhlala enkomazi nje la indawo ethiwa eLanglophe eBexis. Behlala lapho lo mfana. Ashona. Waphuza upoison, umuthi wokufutha inambuzane zasengadini, washona. Umfazi wakhe emjolela. Lensizwa le bafonela abakubo bathi, "Hey, usibanibani lapha usesishile kanje kanje." Wasuka ubaba wakhe leweza la. Kanti angithi yabona usemakhaya phela konkomazi lena, ubuntu busekhona, kufani nakoGoli. Umvuleni imoshari yamthatha, yathatha isidumbu faka emakhazeni, wafonela ubaba wakhe, weza ubaba wakhe. Uthe mefika ubaba wakhe kwafuneka imali eyishisiwe ukuze isidumbu sisuke la eSouth Africa siwele umngcele siye le emakhaya. Baba wakhe ayi wafika laphana wacela ukuyibona ingane yakhe, wayibona. Kuthiwa wakhuluma nayo, wakhuluma naye phambi kwabantu bebuka, wakhuluma naye but ngolimi lwakubo. Walala ubaba, wavuka ngekho ekuseni wahamba. Yasala ingane yahlala lapha. Uthi ingane lo mfana wayeshonile wadisappear, akabonakala kuze kube manje, akangcwatshwanga. Kwasala ibhokisi kuphela, maybe kwasala ngazi noma ifridge yini, tray yakhona leyo. Wahamba lo mfana. Yabo, kwayisimanga impela ukuthi awu, umuntu okade semoshari kanjani wahamba. Abanye bayangcwatshwa, kuvuka unogwaja bale kuhambe, uyabo. Lo muntu usuke ehambile kubo, bayahamba banendlela beyabenza ngayo, ahambe umuntu aye kubo, afike bamngcwabe kubo, uyabo. Abangcwatshwa ke kunemindeni nemindeni, kunama families analezo zinto, hayi wonke umuntu. Njengoba la eSouth Africa nakhona kunezinkolo nezinkolo nezigigaba zakhona, nemikhuba namasiko akhona, yabo. Nakhona ke kunjalo, kunezinto nezinto ezenzekayo ezingafani. So ke engishoba futhi ukuthi yabona njengoba sihlupheka thina nje, kunezinto esishiye emuva okuyizona okumele ngempela ngempela ilandelele. Uma kuthi ufuna ukuyilahla, uyilahla, uyilahlisise, make sure ngeke ukulandele lezo zinto, ngoba nazo lezi zinto ziyatsheleka ukuthi hey wena njengamanje siyakungcwaba okanye njengamanje siyakuxosha, buyela kini. Nimnikeze inhlawulo yakhe lo muntu abuyele kubo. Impela baningi abantu abahluphekayo ngenxa yalezo zinto. Thola ukuthi abakwazanga ukuthi bahambe bayosholeza kulo muntu, angithi ithuna lakhe likhona leyaziwa. Mhlawuleni lo muntu, nimbuyisele kubo, abuyele kubo, nimtshele ukuthi hamba kini, nayi inhlawulo yakho, hamba kini, ukuze nathi sikwazi ukuthi sisale siphumule kahle. Because kunemikhovoti kolosho baningi lapha emagcekeni, sidlala nabo, silala nabo, ubona odadewethu no-anti bethu bengashadi nje, balala nalezi zinto lezi. And manje asakhethi inqindi nesibhakela, zilala zilale nanabafazi bethu, yabo, ney'ngane ey'ncane kulala nazo zonke lezi zinto lezi, uyabona. Yizo lezi zinto lezo, iy'thwalo zakudala ziyasilandela namanje. And yekani ukube nilokhu nithi usibanibani uthwele, nilokhu nithi usibanibani uthwele, thwalani nani, uyabo? Ngiyanitshela mina, kwakuvele kukhona ukuthwala. Nisubscribe lapho, ni-like. Thank you very much.